You'll never take someone's gift, because I'll also never take your own gift. He has a father. He's grateful. He makes me journey. What happened? Angizocelela udadewethu isikhala somsebenzi la evolunteer khona esikoleni kwathiwa khona isikhala sokufundisa. Uthe savolunteer njalo kwawukuthi-ke ubaba uyeza eThekwini ngase ngithatha isitifiketi sakhe lesi se-degree. Ngafika kubaba ngamcelela ukuthi ngicela isikhala esikhona bamfake. Amen. Nangempela kwakuyisabatha uthe ngakusasa ngase ngizwa ngawo dadewethu ethi ufonelwa iprincipal ithi ngomsombuluko angeze esikoleni akawulungisa into zakhe ufuna into zakhe okuyimanje nje sebamqasha uyasebenza. Manje uthe wazombongela manje umvumile wathi angize ngizombongela kade kona le mali angithumela yona ngoba wathi eholo kokuqala nje wathi hayi uzokhipha le mali mhla ngathola ithuba ngibombongela ubaba umprofeti. washo njalo baba. She said so. Washo njalo uThembele Nkosazana Nkosazana said that blessed me. alibuyi labathi. It doesn't go back. Shelete tseo Le mali lena etlabophoto izephakethela. isephaketheni bakithi. Coming in my pockets. uThembele Nkosazana Thembele Nkosazana washo njalo said so. amazwi The words, namanje kusasenjalo. even now it's Yoba njalo kuze bephana. it will be like that forever and ever. Ambusise uNkulunkulu. God bless her.